Yazi ngeke ngathola ngicabanga ukuthi kubaluleke kanjani ukuhlonipha into yomuntu. Ngaba impahla yakhe, ngazi ukuthi it's what level, ngaba impahla yokugqoka, ngaba furniture yakhe, nje yonke into yakhe umuntu. Ngithulile ngacabanga ukubaluleka kokuyihlonipha into yomuntu. Ngisho ngabe kuthiwa yinto encane kangakanani, kubalulekile ukuhlonipha into yomuntu. Lokho kukusiza-ke ukuthi noma ngabe kuthiwa nezinto ey'nkulu kodwa uyokwazi ukuthi uqhubeke umhloniphe in that position. Bengicabanga at a level of umuntu ongumfowenu, ngicabanga at a level of umuntu ongumngani wakho. Okuyaye kwenzeka ukuthi uma ese-achieve izinto ey'nkulu empilweni, uhluleke ukuhlonipha iy'nto zakhe. U-expect ama-favor in his business, expect a lot of favors in his successes. So kodwa uma ukwazile uqala nje at an early stage wahlonipha iy'nto zakhe lezi encane nje, like impahla yokugqoka, uhlonipha that thing. Angazi nani kodwa nje izinto ey'ncane, uhloniphe nje izinto ey'ncane zakhe. Uhloniphe even naye isiqu sakhe, qobo lwakhe, uhloniphe i-character yakhe, uhloniphe ubuyena. Uma ejwayeze nje lokho at an early stage, ukuhlonipha nje umuntu at an early stage engenanix, engakabi nayo into enkulu ephathekayo, uyokwazi ukumhlonipha kahle futhi kakhulu if esenezinto ey'nkulu. Kodwa uma uhluleka ukumhlonipha engakabi nalutho, uhluleka ukumhlonipha esenezinto ey'ncane, uhluleka ukumhlonipha izinto zakhe engakacaki ukuthi ubhekephi, awuzukwazi ukumhlonipha ngisho esenezinto ey'nkulu. You will have a huge disrespect ngisho esenezinto ey'nkulu, uthi uyayitshena, uthi uyayiphakamisa, uyobe umbeka wonke amagama, umpenda ngonke amagama ngoba uhlulekile ukuthi umhloniphe esenezinto ey'ncane. Sengathi-ke le mpilo esiyiphilayo ungajwayeza ukuhlonipha umuntu engenanix, umhloniphe, like uhloniphe everything about yena, uhloniphe his personal life, uhloniphe impilo yakhe omjolo, uhloniphe yonke into, uhloniphe nje ngayo umuntu. Kuzothi noma seqala eba nezinto ey'nkulu empilweni uyokwazi ukumhlonipha futhi kakhulu. You will have a huge respect for that person, and leyo nhlonipho loyo uyomnika yona kuyobe kungesiyona yokumesaba, cha, kuba kuyinhlonipho oyikhipha ekujuleni kwenhliziyo, hhayi ngoba enezinto ey'phathekayo empilweni, ngoba uyijwayezile ukuthi umhloniphe umuntu engenalutho. Sengathi-ke singafunda bakwethu ukuhlonipha abantu bengenanex, noma sebenezinto ey'khona ey'phathekayo ey'nkulu, sikwazi futhi ukubaqhubeka sibanikeze an honorable respect, genuine respect, hhayi inhlonipho yokubhuqa noma inhlonipho yokuncenga, cha. Ngoba ngiyamangaza ukuthi umuntu ade kudelela ungenalutho, useyaqala uyahlonipha ngoba usunotho, umgada lowo muntu. Angisho ukuthi umuntu okuhlonipha ngobona kusunotho uyisitha sakho, cha. Kodwa ngithi umgada umuntu osekuhlonipha ngoba nakho usunotho, ubengakuhloniphi ungangabi nanix, useqala uhlonipha usunento ephathekayo. That person, hayi lo ngiyamngabaza.